Sanibona bafethu. Njengoba bengishilo ukuthi ngizobuya no part 2. Ya. Kodwa ke khona into engizothanda nje ukuyidlulisa bafethu. Ngithanda nje ukudlulisa ukubonga kulabo abanye abavele bengisupporte nge-airtime. Hayi ngiyabonga bafethu kwande la enithatha khona. Kodwa ke okunye futhi engizokudlulisa okungangiphathi kahle. Khona omunye nje ovele wangisukela ku-inbox wangisendela i-airtime uthi all network. Ngiyanqena ukumdalula la. Uthi all network mengithi ngiyayifaka i-airtime ayingeni. Ngizami ngangeni i-airtime. Mengimbhalela ngithi awayingeni i-airtime wavele wangihleka. Hayi okay asidluleke lapho. Angiyithandi ke kodwa leyo nto bafethu. Angiyithandi futhi lokho wangampela. Wathi ngifonele lo mkhulu lo. Yebo mkhulu ngisacela ungifonela back la ungadinwa bandla. Ngikubizele lezi number yabo. Oh ngiyabona ngizofona. Okay. Yo. Oh okay. Inamba ngizomsendela ezu2. Ngomnikeza ezase Shoprite eWrong. Bese ngimnika nezase nalezi ezuphi ezase Standard Bank ezase Spar. Yeah. Simlinde ke phone. Phone phela lo muntu. Umusakweleta i-airtime. Ayathi ngimfonele mina ke futhi. Yebo mkhulu. Hayi wathi ngivele ngikubizele lezi namba. Oh ngiyakubona inkinga. Lo mfana ungifakelele imali wayihlukanisa enyangazi ukuthi ubeseyithatha phenye khona kayifaka eSpar enye waseyifaka eShoprite akunankinga ngithi ke hlala. Na kunankinga kodwa ngangibizela inamba. Ya ngizokubizela inamba ngizoqala ngalezi ezaseSpar. Oh alright. Okay is it 367 3067? Yebo. Uzwile 3067 ne? Yebo. Bese sithi 54W2. Ngiyakuva. 54W2 ne? Yebo. Bese zithi W1 ekugcineni. W1. Yebo. Uthi 3067. Yeah. 5422. Yebo. 11 ekugcineni. Yeah. Ipini yakho na? Ithi 2044. Awuthi 204. 044. Ngiyeva. Alright. Ufaka u400 ke lapho. Lenye ithini? Yase Shoprite le. Le ngithumele nesa Shoprite usho njalo. Yase Spar. Oh ngiyeva. Le ngizokubizela yona manje yase Shoprite. Ngiyakuva. Yeah, ithi 2408. Yebo. 13 Yebo. 023 Yebo. 536 Yebo mkhulu wami. 840 7 ekugcineni. Ngiyeva. Le yase Shoprite. Iphini ithi 9944. Ngiyakuva. Ngizobuyela kuwena mase ngi-right. Oh, ithi 994. Okay, ngiyabonga mkhulu. Ngiyabonga nami. Yeah. Amen mkhulu. Yeah. Ibubuya kasaphuthumi naye.
uzobuyela kimeshesha lo ubuya kimegijima ngiyabuya ke no part 3 uzobuya kimegijima ofike ebhambe phela lapha hlala nje wena ulike ushare nihambe no subscribe nalapha kwi channel yami ya YouTube bafethu danke